Sanibonani kunjani? Sengibuyile eSouth Africa ngane kaMama. Ishilo ngathi ngilenda airport ngathi ke na kune video engizoyenza. It's not about politics. Epolitikini ngiresignile. Sizingane zika mama. Angisekho nje epolitikini. Ngiresignile epolitikini. Abafuna iregala yomkhonto bazoyithola. Kunento engikhiphile epolitikini. Ngibonile ukuthi ke na ngathi ngilanisa ngokukhuluma okungayindawo. Uyabona ake ngihlale kulapheni. Ngihlale lapha bafowethu. Into engize ngayo la is very serious. Bafowethu la kwenzekile kwahamba umfowethu siqiniseko. Okay, sekuhamba umfowethu siqiniseko kwasikuthiwa kuvula ama donation la on TikTok abantu abafisa ukucontribute ba-contribute indlela ba-contribute ngayo. Kusho ukuthi ke bafowethu bengekho kuleyo nto but I was willing to contribute vele nga-contribute ngemali engaphe kwa 5,000 abanye beni bawufakazi. Okay, angikho ke lapho futhi anginankinga nakho lokho. Kube nosisi ongifonelayo. Athi ngizomkhumbula usisi lo weMakoti style. Athi mkhulu ngicela ukuthi nami ngifake isandla kulento kaSiqiniseko. Lase lithi lami no. Into kaSiqiniseko angikho kuyona eqoqeni imali. But bakhona abantu engixhumanayo nabo okuyibona engathi baqoqa imali. Bekuno life izole kwaButuscover ngibonile kuthiwa ke na akufakwe imali kwazi ukuthi ke na kulekelelwe emndenini kaButusqiniseko. Ngempela ngikhulume noScover. uScover athi no Zikode ngoba lo muntu ofonele wena ngicela ukuthi ke na sibe sibambisana nawe ekuthini ke na siqoqe imali. Umuntu engibambisane naye bakhona la kuma relation but nabanye abangawona ama relation. Umuntu engaxhumanisa naye uButhabanga lo bekuyena obehlala noSiqiniseko. Ufuna ngizwe kahle. The reason why ngenza le video is because of what I want to clear my name because ngiyazi ukuthi ke na ziningi inkulumo njengamanje esazolandela njengamanje. Ngiyazi ukuthi ke na njengoba ngenza le video bakhona abazothi fusex Zikode bakhona abazothi positive ngoZikode. Okay bafowethu into eyenzakalayo ngifonela usisi nangu lo sisi lo weMakoti style ngiyamkhumula lo wa donate ngeCross. Imina futhi owenza leyo video leyo iCross ayingena ihamba iya kuButusqiniseko. Okay ngizokhumbula futhi uButuscover. Okay usisi wafuna iaccount yaphuma iaccount lase lathi elathi lami igama kuButuscover. Scover ngiyacela webhuti ukuthi kungabi khona imali ezophuma kunina ngise kulosisi noma ngathi lo sisi hayi sengifaka imali eningi lapho no ibhekene eqala imali ukuthi ngempela imali ikhona because ama scammers maningi ama scammers la eGoli. Dala safike eGoli siyawazi ama scammers avela as if abantu abazosiza kanti bazoqola abantu. Okubhlungu ke kuthiwa usisi uze nami. You understand the thing? Ngiyongiphatha kabuhlungu lokho mangabe sekunabantu asebeqolekile okanye sekuqoleka imali i-contribution to hayi lo muntu wafika noZikode ngiyomthathaphi mina. You understand? Ngathi no usisi ningamnikezi attention until azafake imali niyibone ukuthi ke na imali ikhona. Yena kuBututhabanga ngithi Bututhabanga uthe usisi uzothenga iGross aphinde futhi afake na kwi account. Ngizomkhombisa nje ama conversation noBututhabanga lapho engikhuluma naye khona ngimtshela ukuthi no usisi la uzomnikeza khona attention mnikeza attention egameni lokuthi useyifakile imali uyayibona okanye nansi iGross uyayibona. You understand? Because iclaim iningi nizoyizwa ama voice note ivideo yami yokugcina le ngikhuluma ngalolu daba. Okunye ngizoxoxa naye mina eceleni. Why ngikhuluma kanje?
ngithi ke na kunabantu abazothatha iside lami kunomuntu abantu abathatha iside lo muntu mina ngokumbuka kwami engimbuka njengesigebengu niyangizwa njengomuntu osebenzisa ukuhlupheka kwabantu akusebenzisele yena ukuthi kena akwazi ukuthi kena aphumelele ngendlela aphumelela ngayo. Ngizwile kuthiwa nalapha kubhuta umgibe ucontributile kuthiwa kena ubhuta umanikiniki angazi ukuthi befuna kanjani wafaka u4000. Ngikhuluma mina ngodaba lami ke lo ngikhuluma nosisi ngwarecordile ama conversation ami naye ngicabanga ukuthi enza 12 minutes kuzoba no part 1 no part 2 wonke ama conversation ami naye I do record it, we understand. Okay, ngiye mina lapha noma ngabe igross seyithengile ngithi no ake ngimbone lo muntu wesifazana ngiye khona mina lapha ahlala khona. It's very safe indawo ahlala kuyona iflat eline bomb gate, you understand. Uyavula lapha ama security before ungena eflatini, you understand. Yes, ukumthemba mina benganakho ukumthemba until ngize ngiqale ngibone igross. Hawu ngempela lo muntu kanti igross uyithengile and ngiyabona ukuthi iningi, you understand. Le gross ngicabanga ukuthi iyabamba o 10,000 kanje. Bese ngithi mina ngize ngifonela uButuskov, ngifone video call. Hey Butuskov, hey bengayithembi lento nakho ngempela usisi uyithengile igross. Hawu ajabule naye uButuskov, you understand. Bese ngitshela ukuthi hayi uthengisa nama fridge, uthengisa ama fridge, ama washing machine, zonke lezo zinto. Ngithi wow, kwaze kwakuhle lokho. Ngithi no, ne business lakho sizwe advertise ukuze abantu bekwazi because amandla omuntu mina ngiwazi. Mangabe wenze kahle ngizobuyela ebantwini ngisho ngithi wenze kahle, we understand. Bese nami ngithi no, nami yazi ngifuna i-fridge. Ngaye ngathi nginikeza ugogo lapha imali. Ngithi gogo nansi imali. Wathi gogo ayi le mali sengiyo deposit i-fridge. Ngathi no gogo i-fridge awuna fridge. Wathi no i-fridge lami seliyahlupha. Ngase ngithi mina no, ngizokuthengela mina i-fridge, leyo mali yidle nje eyakho, you understand. Sengithiwa nansi intuba i-double door ye-fridge angikhombisa yona eyithombeni enelokhunzana eneyibuko. Hawu ngathi mina no imalini. Wathi ngu-9,000. Ngathi mina cha ngizoyifuna le fridge. Wangikhombisa ne-TV enkulu, yabona elapha kwakhe. Ngamfica njalo enomunye ubhuti khona ubhuti lo wayidrive i-van, you understand. Zange ngifica yedwa, ngamfica enobhuti odrive i-van. Ngiyezwa nje njengamanje mangabe sengikhuluma ukuthi mina ngafaka u16,000 again. Into zami till today azikazi zifike. Kahle wangiqola usisi uyabaleka from ngizothini from ngosuku isiqiniseko alokhu ngizangayo ayehla ngayo ke isiqiniseko. Ngamnikeza u6000 cash. Ngase ngimfakela u950 owathi we-custom, yabona we-custom, you understand. Lenye ke bengilo ngimfakela nje yabona ngo-4,000 2,000 lapha kwi-account yakhe, you understand. Ngizathu sokuthi ke nami vele sengithembile ukuthi ke cha umuntu wesifazane uyasiza. Ngibhlungu ke mina ngani ngoba mangabe ezokwazi ukuskema mina kusho ukuthi bangakho abantu azoba skema abantu abambone ngami ngoba uyabaleka manje. And le ndawo ahlala kuyona ngeke uzungene kuyona ngaphandle ukuthi umshaye ngomuthi ngoba vele ungithumile mina. Angizile kunina ukuzofuna imali mina angizile kunina uzothi ngitshelena nginikeza imali ami. No, yami uzoyiletha mina nginyanga phela, yabona nginyanga nje lapho phela ngizoclearisha igama lami. Ngibhlungu ngani ngoba njengamanje what recall isikhathi siyangishaya. Ngizokwenza u-part 2 from now. Abanga ukuthi uzoba no part 2, u-part 3 kuzobe kuba ama voice note amnayo conversation yenza 12 minutes. U-part 4 bese still saqhubeka ama voice note amnayo ngoba usebala indaba zokuthi kena ngamshela, you understand. Abantu besifazane ke banjalo noma ngabe kuthiwa ngamshela umuntu wesifazane uyashelwa vele, you understand. But mina naye ngicabanga ukuthi safika lapho, you understand. But ngisazofaka nje okuningi. Abanga ukuthi kuyoze kube no part 5 njengamanje isikhathi singishayile uyeza part 2 nizwe nje le nkulumo yami. Ngithembisile ke izingane zingamama ukuthi ke kuseza u-part 2 walenda. U-part 3
kuzoba i-conversation yami naye no part 4 kuzoba i-conversation yami. Part 5 ngicabanga kuba kuma voice notes lapho engangixolisa khona uBrutus Cover noBrutus Thabani ukuthi hey basobhani kusegoli la. You understand? Kusegoli la umuntu uyeza ngenhloso yokuzosiza kanti uthi lala laza ngizakwengola. Ngimzwile ke futhi ukuthi ke nasekunabantu asebagroma manje abathembisa ama-iPhone, abanye bathembisa imisebenzi, abanye bathembisa zonke lezi zinto lezi. You understand? Ukuthi uze kodwa wathi nethi. You understand? Nginilindele ke madoda nize ningalenzi kodwa iphutha ningithuke, ningalenzi iphutha ningithuke. Ngiyanidonsa ngendlebe lapho. Ningalenzi iphutha ningithuke. Bafowethu udadewethu ubese ngitshela nanokuthi bese ngithreatenisha nanokuthi unamatekisi. Inkinga wazi ukuthi utela nobani, awungazi background yami azange uyinandele. Itekisi ngikhulele kulona, ngiseteksini ngikhuluma futhi itekisi ngiyofela kulona. Labantu laba ongisabisa nawo ngabo ngitshela ngabo abafowethu labo, they know me. Wobabuza ukuthi who is this? You understand? Yekelani ukuthi ke noma ngabe nisidelela nisixhaphaza bese nisabisa ngamatekisi. Thina ukuthi okwethu sikhuluma la. I-street asiyikhuluma la. Anokuthi singobani. Sivela nje ngalokhu nyanga lokho la. You understand? Ngiphumeke lapho vela ngikho kuyona ngazi ngikhulume ngamatekisi. Uyabona? Bafowethu uphathu wami udadewethu angisho ukuthi ngimdlela umoya. Engathengisa yena ibhizinisi enganalo but elezitsha. Hayi lama appliances, hayi ama fridge, hayi amaketela, hayi ama washing machine, hayi ama iPhone. Manje ngoba uba khohlisa abanye nje bengifonela useyathi imali zabo. Abanye nje bethi awuyifuni i-iPhone lapho athi mayithi ukuthi i-iPhone iyayithanda cha mina ngakutholela i-iPhone ngo-12,000 abanye ngo-9,000 abanye ngo-8,000 but khuluma nge-iPhone eyodwa lapho shuthi uyabheka ukuthi ke na utsetse kanjani mhlawumbe imali unayo kangakanani. We understand? Ayifuni i-iPhone lapho ngifakela imali bebatshela amanga ukuthi izoluya eChina. Tema isuka lapho mayisebuza ukuthi ukanti ahamba uhamba ngane eChina uthi haya iholiday ama flights awahambi ama holiday. Yey dadewethu dala thina sagibela ama flights. I-flight iyahamba kuyiholiday iyahamba kuyisunday. I-flight osuyibhukhile akuthiwe iyaqhamuka manje ngoba sekuyiholiday. You understand? Ungakhohlisa abantu. You understand? Babuyisela imali zabo noma banikeza ama iPhone mangabe unawo. Noma banikeza ama appliances mangabe unawo. We understand? Lezi zinto lo sisi ayiclaimayo first of all. I found out with her. I found out ngebackground yakhe. Mina ke ngoba ngihlanipheka kakhulu ngilandelile ngawe. Bangitshelile abantu ngawe. Abanye bengifonela while I was in Tanzania. Mhlawumbe ngifonela abayi2. Bethi lapho phela mina ngeze ngaqala khona kuwena ngathi deliver into zami phela mfana kithi. Bese ngizwe inkulumo zalabantu. Athi nansi lento engangiyisense ukuthi lo muntu esifazana akazile kahle. Bathi labantu zikodwa lo muntu elimfaka lapha ku social media egamani leni uzolibulala egamani leni lo muntu. Lo muntu angazi washaya kuphi, angazi ibhanoyi njani. Omunye wathi ke uzobafaka emsebenzini. Nami ke lento yomsebenzi uyenzile. Uthe une connection emaphoyiseni abekho nomuntu engangifuna umfaka emsebenzini omunye uzomfaka eDandi omunye amfake angazi kuphi. Ngacabangela abantwana bakithi kunabantwana ababili engibacabangile bakithi. Ngathi no man engangifana abafana bakithi vela bakawushaya u35. You understand? Okay wathi no kufuneka 5,000 ubabili and uyijahile imali yakhona. Uphila ngamashansi usisi lo. Uphila ngamashansi. Ngifuna ukutshela manje. Nizobona ukuthi uphila ngamashansi, nizobona ngama conversation ami naye from phezulu yofika phansi. Ngathi enze 12 minutes. Uphila ngamashansi usisi ufike athatha imali kulo ahambo ayifaka lo athatha imali kulo ahambo onikela lapha. You understand? Wayithe futhi uzobhaka amakhekhe azange wabone futhi amakhekhe nakhona lapha.
wayethe uzofaka imali kwi-account azange azayifake leyo mali kuleyo account leyo. We understand? Ngiclearisha igama lami, angizange la kuzonithuma ukuthi-ke na ngilandeleni imali yami. No, ngiyinyanga mina imali yami ngizozilandela. Imali yami ngizoyithola nje, ngihlante kakhulu mina. Imali yami ngizoyithola nini nanini. Ngiyazi ukuthi abaningi mhlawumbe beselindele ukuthi-ke na mangabe ngithi ngizokwenza ivideo beselindele ukuthi-ke na ngizokhuluma ngepolitiki. Angidlali mangabe ngithi ipolitiki ngiziresignile kuyona, ukuthi mina indaba zami ayikhulunywa mhlaba wonke ukuthi hayi uzikode-ke i-organizer yase-Gauteng siresignile. Mina abantu abangiqhathe noButi Floyd, abantu asebenza nabo le phezulu, uyabona, bezongikhandela isitha esingenasidingo. Phakathi kwami noFloyd sesiyizitha ezingenasidingo ngenxa yabantu asebenza nabo laphaya abathi uFloyd usenze ukuthi and asikwazi ngalokho. Ngenza ukuthi-ke nabayazi ukuthi Mkhondo siyawuthanda, vele sizoya phambili, sizokhuluma phambili ngoba bayakwazi, bayazi ukuthi siyakwazi ukukhuluma. We understand? But ngiyaxolisa mina Buti Floyd engikhulumile kuwena ngalokuthi lama video lawa ngizowadelete. Izitha engenasidingo angiyifuni mina, izitha engakhokheli angiyifuni mina, ziyangicika, ziyanginyanyisa. We understand? Ngiphinde futhi ngihlalela ukuthi-ke na bafowethu, umuntu ozoshayela usisi egameni lokuthi wambona enikela emngcwabeni kaSiqiniseko, wabona enikela ubani manikiniki egameni likaMgibe. We understand? Ningangifaki mina ngoba naye uMgibe ngimtshelile, uMgibe ngixoxe naye bengehle eflightini, uyabona, ngamtshela futhi wesisi mina angumncengi manje ukuthi lethe imali yami, uzoyiletha wena mawuthanda, uyabona. Sikuncenge kakhulu kuyimina uSikhova uButhabani emini, uyabona, wahamba wayokhuluma abantu ukuthi bazonda uSikhova as if thina sikhuluma kabi ngawo, bathuka uSikhova kabantu manje left right and center, uyabona. Ngiyaxolisa nje ukubiza igama lakho Bhuti Sikhova, mina igama lakho wena lingene ngento eyi-1 ukuthi ngathi mina ngakutshela Sikhova ngathi umuntu eGoli bombheka, umuntu must ukuthi uyisiqemo kodwa egameni lokusiza, uyabona. Wedade wethu khula, mina ngizwile sikhulule ngasakhe bathi khula. Ngiyazi ukuthi le ndawo ohlala kuyona la flat ohlala kulona it's very safe, akungeneki kalula, yabona. Abantu uzobashaya imali zabo vela ngeke bakwazi ukungena lapha ya uhlala khona, uyabona. Mina ngiyazi ukuthi-ke na usuzokhuluma abantu manje athi umuntu hayi usikode iqola. Mina abantu bayangazi mina ukuthi angilona iqola, mina bayazi ukuthi-ke na ngiyabasiza ngokweqiniso. Umuntu bangasizakalanga ngimkhomba indlela ukuthi uyazi lapho wangithola khona kwaZikode, uyabona. Laba sibezovela kusho ukuthi labo bantu akubona amaklayenti akaZikode lawo, nikulindele nje lokho zingane zikamama, akubona amaklayenti akaZikode. Ngiyazi ukuthi-ke na bazovela sebagrumile ngizwile kuthiwa-ke na kule group angene kuyona ina 2000 people. Bhixa nje igama lami, khuluma indaba zomashelana khona lapho, ungibhedela uyisilima uyisiphuphu inyona le. Ungazongitshela mina ngendaba zomashelana, uyabona. Kuma conversation ami nawe ngithi ngizwaveza, uyabona. Futhi kwakhona ukuthiwa washelwa, kanti wena kanti yini uNkulunkulu yini wena kuthiwa ushelwa wena? Usibhedele wena.